Ngibingelele kubalandeli bakaThomas enhla nasenzansi ngiphakamisa unwele olude. Ngibone bakhombise uthando olukhulu and futhi nami ngiyabathanda, ngiyohleli ngibahlonipha. Ukushiye nje okuseceleni ukuthi-ke uma ngabe mhlampe umuntu ezongena lapha ku-live kaThomas, afike lowo muntu osuke eze ngey'nhloso zakhe-ke ezokona into ezophazamisa ama-supporters. Ukubeka eceleni lokho, kodwa nje abalandeli bakaThomas ngiyabathanda. Ngiyabathanda, ngifisa okukhulu futhi ngifisa siqhubekele phambili nabo. And-ke into esengiyinothisile kubona abantu abanothando olukhulu laba bantu, ngiye ngibone ngani ngey'namba laphana, ukukhuphuka kwey'namba ukuthi cha hhayi, uThomas uthandiwe, abantu bakhona balandela ngeqiniso. Eyi, ukuthi-ke okubi-ke akuyeki phambili. Umuntu ugida ndawonye, ume ndawonye. Abantu abaningi engeke ngihlangane nabo bajwayele ukungibuza ukuthi kwenzakalani. Cha, ayikho into iyenzeka, kuphela nje kuwukuthi leya nto yaba yinhle, abantu bayithanda. Kodwa asibanga nanzuzo ngayo, ayisisizanga. Engathi mina ngakuzuza, ngasuza abantu abayinqwaba, kodwa khona nje asibanga na-sponsor. Asibangabikho i-sponsor. Leya nto leyana ayibanga yinhle. Omunye umuntu sebona ngazi manje-ke mina ngiqamba amanga, kanti into engiyishoyo iyiqiniso. Asikaze sizuze fakholwa ngaleya nto. Asizuzanga lutho. Kunalokho abanye bethu bayahlakazeka. Abanye bayoy'vulela izinto zabo emaceleni. And yabo yonke nje leyo nto leyo-ke kwaba khona nje ukuphazamiseka okufana nalokho-ke. Kodwa-ke esasalayo namanje sisayibambile. Imuvi esiyenzayo manje eka-part 11. Engingayazi nokuthi izophela nini. Leyo nto leyo sesibe nesifiso ukuthi okay, onawo amandla kube khona azokuphonsa. Ilokushana okushuthwa emuva kudala akufani namanje. Izinto y'khuphuke kakhulu manje, nje ubona ukuthi umuntu uyabambezeleka ekwenzeni nini izinto, ukwenza ifilimu. Imishini iyabiza ukuyiqasha. Izinto ey'ningi njena ziyabiza abalandeli. Impela ngiye ngibuke phela baningi abantu abafuna uThomas the Crazy, la uThomas egula khona ngekhanda. Baningi abantu abawulindele, kodwa manje-ke ezinye zezinto ezibuye bey'phazame iy'nsiza kusebenza. Hhayi bafethu-ke isibambezelo ukungabibikho kwelokhunjani koxhaso ikhona nakho okufake ingcindezi enkulu. Kuyayifakile, kuwukuthi manje-ke omunye umlandeli ngeke azi-understand, kodwa khona kuyifakile ingcindezi ukungabibikho kwey'nsiza. Nathi asikwazi ukusebenza kahle, izinto zokusebenza zingekho. Uyabona ngoba nabo abafowethu laba esibuye sixhumane nabo, sibuye singabatholi babe bebhizi ngezinto zabo nabo kwezinye izinto, kwezinye iy'khathi uthole ukuthi akwenzeki. UThomas the Crazy kufanele aphume ngoDisemba, kodwa awuphumanga. Ngenxa yani? Yokubambezeleka nokungabibikho kwemali. Ukube kuthiwa imali ibikhona, ngabe sakwazi ukuthi senze izinto zenzeke. Manje-ke akwenzeki okwangempela futhi-ke angazi ngenza kanjani. Kwesinye isikhathi ngiy'thola sengingasakwazi nanokuya ku-live, ngoba manje phela abantu bazongibuza ukuthi iphi imuvi. Imuvi ayikho, kodwa yona imuvi iyenziwa ikhona. Ngenxa yey'nsiza akwenzeki, akuphumeleleki, akuyeki phambili. Akusafani nakuqala bafowethu, akusafani nakuqala ukushuthwa kwemuvi yamanje. Imuvi yamanje idinga izinto ey'-powerful. Le nto le, la mandla lana angekhoyo. Lokho okuncane esikuciciyelayo nakhona akukwazi ukuthi akuphumeleleki, akuyeki phambili. Imuvi yenziwa already, vele yenziwa, kodwa-ke ayiphelele ngesimo sokuthini sokuthi iy'nsiza hhayi, asinazo. Kufanele ngabe imuvi iphumile ngoDisemba, akwenzekanga.
Besicela bandla-ke kongaba nawo amandla-ke aphose esivivaneni kuqhutshekwe kuqedelwe lesi sithombe lesi esisenzayo siphele. Oyoba namandla nje Nkosi yami, ongaba umSamariya olungileyo akasondele bafowethu asisize, asalithe bhekelela nami kula bantu laba abalaphana abangilandelayo. Hhayi Nkosi yami, lokho nje nama ngaqhamuka kwaba nje ongaba nje ongasponsarisha laphana kungaba kukhulu lokho, ngabe usize nami. Angazi mayifane ngithini ebantwini ngoba phela uvuka wangitshela ukuthi angibatshele abantu ngoDisemba umuva ayiphumile ngenxa yey'nsiza. Kusamndawonye shit. Kushoda amaphathi awu-2, kushoda iphathi kaNdawonde, iphathi kaZakhele ukhokho efana ngabe benze la dingani, kudingakala kufana ngabe kuzoshutha bona. Nabo babanjezelwe yini? Ukungabikho kwey'nsiza. Bandla, uma besizile abantu basponsarisha ongaqhamuka naleso sponsor lesi angaqhamuka naso, leyo nto leyo singayijabulela. Kwaye nami ingangikhulula. Ngoba manje usungazi ukuthi manje ebantwini mina nginamanga. Ngcono ngivele ngizonitshela into eyiqiniso ukuthi iy'nsiza izona ezingekho, akwenzeki izinto ngenxa yani yey'nsiza kusebenza ey'shodayo. And ebekade kuyisifiso sokuthi ngiphinde futhi ngikudlulise. Okay. Yeah. Ebekade ngifisa ukuthi ngikudlulise Nkosi yami kubalandeli bakaThomas. Ulukhunjana awusawadayisi ama-CD Nkosi yami. Into esiyaphelelwa isikhathi ngagcina mhlawumbe ngo-2020 ukudayisa nge-CD. Asisena-plan manje. I-plan esikhona sekuyiwona ama-account lana asebasenzela kwabululwa ngawo abelungu la emafonini. Ngiyatholakala lapha ku-YouTube Musi Dube. Ngiyatholakala futhi ku-Facebook Sakhephi Dube. Ku-TikTok uMusi Dube ngiyatholakala. Bese ngiphinde futhi-ke ngidlulise nakho lokhu-ke. Laphana eMzoleti Media kusayingane zasekhaya leziyana ey'phuma laphana khona impela kaVukandebele laphana koThomas, ziphuma khona impela zazo zisebenzile. Kuseyingane zenu lezi balandeli bakaThomas, nize ningadideki, ningakhohlwa. Bonke labafana noMlazi Gangster baphuma laphana. Ngitshela into eyiqiniso, baphuma laphana. Onke yini lezi zinto ezizovuka lokhu lezi zinto oyibona omasala kutshelwa, baphuma laphana. Ningakhohlwa, ningakhohlwa. Abantu abaphuma laphana basibophuma baphuma amanxiwa wabo. Kusayibandla elilodwa lonke leli. Nihleli njena. Siyaphana siyatholakala futhi ey'ncingweni. Siyatholakala ey'ncingweni 078 69 222 05. Uyamthola uThomas. Zikhona futhi-ke nezinye futhi-ke inombolo atholakala kuzona noma angasatholi-ke yena-ke nizokubona laphana phansi iy'namba lapho-ke. Lezo y'namba lezona ama-fake, iy'namba atholakala kuzona abantu esisebenzisana nabo Nkosi yami. Ngicela bandla-ke nisiphushe bafowethu. Uyazi ukungiqasha kwakho kulowo mcimbi lo wakho kungaba into enkulu. Asenzi lutho, asena-plan manje. Yikhona ukuthi nisixhase laphana kulamaphejini ethu. Noma unomcimbi ungangiqasha ngizokuphathela umcimbi wakho. Ngizokuphathela futhi ngendlela futhi ozojabula ngayo leyo. Lokho mawenze kanjalo-ke lapho mhlonishwa kuyongijabulisa kakhulu lokho. Ngoba asena-plan, asenanto esingathi senza ngayo ukuthi siphile. Yikhona sesibheke kunina nje bafowethu. Ngokweqiniso lenu-ke, hhayi cha phela ngizophinde futhi ngishilo. Umlandeli kaThomas unalo iqiniso. Ngiye ngiyibuke iy'namba laphana ko-TikTok. Abantu abakhona laphana ephejini. Kucala abantu basaphotha ngeqiniso. Hhayi bandla angifuni ukuqamba amanga. Ngiphinde futhi-ke nize bafowethu ningaphazami. Nisenhlanhleni nisaphotha umuntu wokusaphothwa bafowethu. Akusho mina kushoni, kusho iy'namba engike ngiy'bone laphana. Lapha kuma-account, ngiye ngibone kuma-account. Akusho mina kusho ama-account ukuthi hhayi cha, hhayi bandla baneqiniso laba bantu. Hhayi laphana ngiyatholakala lapha ku-TikTok.
Nalapha naku-live ngizohlala ngibuye nginivulele wona. Into edawuthi ngibone ngathi angikho kakhulu lapha ko-live, uMuzi Sakhephi Dube, lapha kwa-TikTok. Lapha kwa-TikTok, Muzi Dube. Ku-YouTube nguMuzi Dube. Kulokhunjana ku-Facebook uSakhephi Dube. Uzothola lo Thomas-ke lona-ke. Lona ngempela-ke omlandelayo-ke. UMzoleni Media nizomthola, uzomthola uMzoleni Media ku-YouTube. Uzothola phana uBafu laphana uNdawonde. Nomzoleni TV uzomthola lapha ku-YouTube. Yilokhujana bandla nize ningadideki TikTok, Mzoleni TV, TikTok, Mzoleni TV. Lezo zinto lezi nizokuthola laphana mfethu. Iy'ngane zami ndawonye bandla. Niqhubeke njalo nje balandeli. Nize ningadideki. Sibonga kakhulu isikhathi senu.